Sanibona nonke ninjani? Sengicabange ukuziveza ukudalula konke engakwenza kusukela ngineminyaka ewu-10 kuze kube imanje ngina-35. Kodwa manje ngizoveza ngokocansi. Engizoyiveza namhlanje ividiyo ikhuluma ngokocansi. So indaba iqala ngina-10 years. Bekuthi njalo iy'kole mayivalwa ngangiye ekhaya kugogo ozala ubaba. So into eyenzeka ukuthi ugogo ozala ubaba nomkhulu ozala ubaba bahlukaniselana. Ugogo-ke waseqhubeka ngempilo, lokho engakubiza ngesiLungu lithi is to move on. So njalo bezithi iy'kole mayivaliwe ngihambe ngiyovakasha ugogo. So umkhulu la ugogo aqhubeka naye ngempilo umzukulu omfana ngaleso sikhathi wayeneminyaka ewu-12, mina ngina-10. So bekuthi njalo masilala babesilalisa ekamereni elilodwa, babengasihlukanisi ukuthi intombazana iyolala ngale, umfana alale ngale. So sasilala ekamereni elilodwa. So kwenzeka-ke ngelinye ilanga ukuthi saya ocansini ngina-10 yena ena-12. Kwividiyo yami yesilungu yaqala bengishilo ukuthi ngadlwengula ngineminyaka ewu-10. Manje ngizoyibeka lento ngithi ngadlwengulwa, ngiphinde ngithi angidlwengulwanga. Into ezodala ukuthi ngithi angidlwengulwanga ukuthi angilwanga uma elala nami, and azange nami ngitshele ugogo ukuthi khona into eyenzakalayo manje, so and so ufuna ukulala nami. Angizange ngayisho leyo nto. So ngenxa yalokho ingakho ngithi angikwazi ukubeka ukuthi wangidlwengula. Then bese ngikubeka ngokuthi wangidlwengula ngokuthi sasibancane siyocansini. Yeah, so le ndaba ngiyibeka on both side, kodwa indaba engami ngibeka ngokuthi ngizodalula kubantu ububi engabenza, kodwa kule video ububi engibudalulayo manje ngobo mayelana ngocansi. So and then into engiyikhumbulayo ukuthi salala kanye. So ngase ngiphindela-ke iy'kolo zavala, ngaphindela-ke kubaba nomama. So khona ababeqashile, okunabaqashi ababili. Abakuqala kwakungabafana abathathu, and then ifamily leyo kwakuyifamily leyo okungabafana abathathu, and then kwase kuba ne-couple. I-couple yayinengane eyomfana, ngisakhumbula lapha kodwa wayemncane kunami, ngisamkhumbula wayengakanani. So into eyenzeka ukuthi ngaloyo nyaka ngina-10 years yaqhubeka indaba yocansi. Kulaba abafana, umndeni lo wabafana abathathu, loyo omncane kodwa wayemdala kumina nge-8 years. So ngaleso sikhathi wayena 19 years, mina ngina-10. Yeah. So naloyo-ke ngiyakubeka ngokuthi wangidlwengula, kodwa angilwanga. So inkinga yami mina kahle kahle nginokuphukuphuku nje ukuthi ngiyazithatha izinto lightly, ngingabi nandaba. So angizange ngaba nendaba ngaleso sikhathi
lento yayisenzeka kumina. So nalento engangiyenza. So loyo ke ubhuti, so kwakuthi njalo before ngiye esikolweni angenza grade 5. Awukuthi njalo before ngiye esikolweni wayenqonqoza e-bathroom ngimvulele angene alale nami, and azange naye futhi ngisho kubazali, azange ngimreport, azange ngimcebe ukuthi into ayenzayo wrong. So ngoba ngisho ngithi inkinga yami nami nje nginophukuphuku nje, ngivesane into ngiyenze ngingabi naloyo mbuzo ukuthi why ngiyenza lento engiyenza, ngiyenzelani leyo nto. So kwaqhubeka izinyanga, I think mhlawumbe ngaze ngaqeda grade 5, angisakhumbuli, kodwa nje kwaba izinyanga ekwenza lokho. Walala nami kaningi, and azange ngasho kubazali, and angikho sure kodwa engazuthi ubaba ngaleso sikhathi khona into ayisuspecta. Angazi ukuthi kwakuyileso sikhathi noma ngokunye akususpecta, kodwa washo kuma ukuthi uyasuspect ukuthi sengiqalile ukuthanda abafana, sengiyalala nabafana. And metshela uma, because mina nginenkinga yokuthi noma nginabo ubuphukupukwana nje ngivesane ngibe nobutsotsi futhi. So kuyenzeka ukuthi ngalobo butsotsi enginabo noma engiyibona ngingakhombisi ukuthi uma into ayishoyo iqiniso. I mean ubaba into ayishoyo iqiniso, angizange ngakusho lokho uma wangiphikela, ngoba ebutsotsini bami bengikwazi ukuzenza ngibukeke sengathi ngisaseyintombi nto. Ngangiyenza leyo nto ukuthi ngibukeke sengathi kunjalo, ngibukeke njengomuntu ongabathanda abafana. Uma kugxekwa nami bengigxeka. So makugxekwa mhlawumbe kugxekwa abantu abathanda abafana, bengikwazi nami ukwenza lokho ukuthi ngibagxeke abathanda abafana.